undercover nawe nonkosikazi wakhe into ekanjani? Umfundisi unonkosikazi okusho ukuthi boba u-two ngoba naye umnyeni wami naye usesikhundleni esontweni. Okusho ukuthi nje bahayidile bobabili bafihle ngathi siyabantu besifazane. Hey, umfundisi unamanyala man. Hayi namanyala. Ufike he ugqugquzela abantu ukuthi abakhethane. Egqugquzela abantu ukuthi abashade. Kanti wena uyazi ukuthi ufihlile. Why engaveli obala ke bo-two why bengaveli obala? Ngobani? Bamosha isikhathi sabantu Nkosi yami nabo ba abantu iminyaka iyahamba. Kusho ukuthi ngesikhathi Kuhle ngizophela ngitshele umlisa la ungitshela ukuthi ukuyiwe ngazi ujabule ujule kanjani kanjani. Kwenzakala? Ngibhalele la kaJabula Ujule ngoba bengifuna ukuconfessa kuwena ngingeke ngikwazi ukukhuluma live uma sisendlini. So ngacela uJabula Ujule ukuthi ukwazi ukuzongisiza ngiconfesse kuwena. Hawu hawu. Ngezinto ngezinto ezingekho right ezingiphatha kabi ngawe. Hawu, mama, noma ngabe kukhona izinto ezikuphatha kabi ngami, usuhlula yena ukuthi uhlale nami endlini ukhulume nami, ukhetha ukuthi ukhuluma nabantu bangaphandle. Lokhu ngikhetha ukuthi ngikhulume nabantu bangaphandle ngoba wena ma awufuni ukukhuluma iqiniso. Uzenza into eserious. Angayenzi. Mana webhuti, mana webhuti, angikhulumi nawe la bhuti, ngikhuluma nomuntu wami la. Ngiyacela ngicela ungayenzi into efuna ukuyenza njengamanje. Singayikhuluma le nje mina nawe. Ayi, bengifune bona ukuthi bekwazi ukuzongisiza ngoba uma ngikhuluma nawe umuntu oserious ngami ekugcineni. Yabo kade uphikani kade uphikani su serious. Buphikathi uzento eserious. Kahle bhuti, kahle bhuti, ngiyacela bhuti, ngicela ungakhulumi bhuti, ngicela Ungangimemezi ungimemeze efonini mina you fabeton. Thumela ngosikomodo manje akulande lapho. Ngiyadlala ngiyadlala bengikuthesta ukholo lakhe hayi uyashubisa uyashubisa. Cela ngicela cela ngicela uqhubeke. Okay, lana ngicele uJabula Ujule ukuthi uzongisiza ngikwazi ukuconfessa ngawe. Ngiyacabanga ukuthi nawe unalo ulwazi lwalento engizoyiconfessa kuwena but awufuni ukukhuluma iqiniso. Into engifuna ukuyiconfessa kuwena ngifuna ukuthi ngikutshela ngamaphutha akho ebese egcineni kuba nesinqumo esenzekalayo. So iphutha lakho lana awukazi ube naso isikhathi sami elokuqala lelo. Isikhathi sami even sisendlini awukazi ube naso isikhathi sami, awulali nami unekamero lakho nami nginekamero lami. Mangithi ngiyakubuza waqale wangitshela ukuthi kumele sishade, sashada. Emva kokuba sesishadile wena awunaso nalapho isikhathi sami. Mangikubuza futhi lapho ungitshela ukuthi wena uyasebenza, usebenza ama-overtime so mawususendlini suke usudinga ukulala uphumule. Kanti phela nami nginemizwa ngiyayibuka ilento ukuthi ngiphatha kabi. Uthe ngelinye ilanga saba off sobabili emsebenzini. Mangihamba ngiye emoli kushuthi ngijike endleleni ngishiye i-wallet yami. Mangithi ngiyakufica endlini ngifica uhlezi nomfundisi. Anihlezi ke e-dining room, anihlezi kephi, nilele embhedeni ekamerweni leli olala kulona. Okuyiyona into engiphatha kabi kakhulu ukuthi ngesikhathi kade ngilode ngikubuza abangani bakho nomakhelwane babehlezi bengitshela ngingabakholwa ngoba bengisithwe uthando lwakho. Bengitshela ukuthi wena kahle kahle uthandana nabantu besilisa. So sengikubambile ngakubamba lapho ngakhuluma nawe wangitshela ukuthi benirelaxile embhedeni. Emva kwalapho ngazothola ifoni yakho. Ifoni yakho kwa-WhatsApp kona wonke ama-social media sinama-password kanti uzoyishiya i-on endlini. Ngayifica ikhonvo yakho nalinye ilunga, amanye amalunga esonto engesiyona ikhonvo exoxa ngesonto, kuyikhonvo exoxa ngothando. Okusho ukuthi wena mina lokho engikuzwa ngabangani bakho nomakhelwane abangitshela khona. Uqashe imoto izothatha okuyisidwejwana sakho ngoba indlu leyo eyami. Okuyisidwejana sakho njena esilapha endlini ngifike njena usungasekho ngoba ngafika mina. He lokho engikushoyo kuwukuthi phakathi kwami nawe Khuluma. Uyaxoshwa. Bye bye. Thatha yonke into yakho lapho. Yebo bhuti, ungavali ifoni ngisakhuluma nawe. Buka nje. Asam, ileli 2K bafethu. Welcome to a new episode. Namhlanje bafethu yesilande nje kakhulu. Siphethe nje usisi oyithobayo yabo nje indawo kunelanga. Alright. Right la. Siphethe usisi oyithobayo. Siphethe usisi okholwayo. Manje unenkinga ke engeke nami ngilande ngakakhulu kodwa ubhalile la ebhale khona ku Facebook kwethu, ku TikTok kwethu. Yes, siyatholakala khona. Jabule Jule TV. Angiphinde futhi Jabule Jule TV. Ngisacela ukubiza umama lo esize ngaye namhlanje ukuthi azosichazela. Yazi namhlanje ngishawa uvalo futhi lo mama hayi khona into wrong ngaye ngeke ungafa. Ngokubizela yena buyazi. Alright, alright, alright. Sawubona. Uyaphila? Siyaphila. Ngazolunyelwa manje sengisondele eduze kwakho. Uyaphila kodwa? Hayi, siyaphila. Usibizile siJabule Jule TV mayelana nodaba ofisa ukuthi ulikhulume nababukeli then bebekuvula uma seke ukuphuma nesiphetho. Yebo. Cela ngicela ukuchazela ababukeli igama nesibongo ngawe. Yebo, sanibonani. Cashuke lapho. Igama lami nguZama ngwakaMbhele isibongo. Ngibhalele kaJabule Jule ukuba ngizoconfessa ngithole usizo nakubabukeli bebekwa imibono yabo. Okusho ukuthi inkinga engibhekene nayo nginomuzi wami ngishadile. Okusho ukuthi umnyeni wami wangikhetha esontweni. After 6 months ubesilala engangenzi lutho. Okay, okay, sasingaphuthumi kakhulu. Sasingaphuthumi kakhulu. Ngiyaxolisa abantu ukungena emlomeni. Okay, ngicela siqale kahle. Wakhethwa kuphi? Wakhethwa esontweni. It's not like umuntu owafika wathi hayi uthi ngizom-approach usisi ngoba ngingaba ngathi ngiyamthanda. Into eyasesontweni vele. Yebo, yasesontweni. Sabonana nje esontweni, wayeseyangikhetha ngena esontweni. Okay, manje leli bandla leli ufike ukuthi ngiyamthatha then wayehlezi nje nakukhumbuka makuphuma isonto eze lokhu engibingelela ecela ukuthi sibe abangani. No, futhi iyafika le part le ukuthi niyaqala nazana kangcono into ekanjalo. It's not like ukuthi wafike sezosho ukuthi ngicela luya. Emva kwalapho-ke wayeseyangikhetha. Uma engikhetha kwase kuba nokuthi asikwazi ukuthi singahlangana ngoba asishadile. Kumele kube yinto evela esontweni. Okay. Okay, usekukhethile. Ukukhetha kwakhe lento ivele into yasesontweni le ukuthi ikakhethwana into ekanjalo. Alright. Mina lelibandla. Okay. Wathi sekukhethile. Then kahlangana imindeni into ekanjalo. Base imindeni liyona levumelanile ukuthi mina aningabonani ningakashadi into ekanjalo. Nomthetho nje wesonto uyasho njalo ukuthi anikwazi ukuhlangana ningavelile ngokukhethana ngokwenkolo yobandla. Manje kwabe isikhathi esingakanani ningabonani? Kwaba u-6 months wayeseyavela-ke wahamba wayekhaya wayokhokha amalobolo. Emva kwalapho sase siyashada. Waphela u-2 months lo muntu sengihlala naye endlini sesishadile. Okay, okay, seniyashada-ke. Ngathi senishadile kulo 2 months. Angikaze nje nakhombisa ukuthi siyahamba kuthiwa yini le uma sesiqeda ukushada, kuthiwa yini honeymoon. Honeymoon. Naye ko honeymoon. Asihamba kwaphelela nje esontweni kanjalo. Ebechaza ubrother man uthi yini inkinga? Akazange ngathi mangimbuza akazange azangichazele ngokujulile ukuthi why singayile kwi-honeymoon. Wathi nje into edinga imali kudingeka thina nje si-accept ukuthi sesishadile sesiwumama nobaba. Alright, okay, nashada-ke. Ngaphela u-2 months lutho ukuthi nithintane, lutho ukuthi kube njani njani njani. Oh, 2 years. Oh, 2 years. Wow. Ah. Ungathi washadelani? Hawu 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 hawu. Okay. Kwaphela u-2 years. Ase kuphela u-2 years, kucela siqhubekisa ukuthi 2 years kwenzakalani. Ngathi mangimbuza after 2 years ukuthi why sihlala endlini, or bekunokuthi uma sisendlini unekamero lakhe nami nginekamero lami, ulala kwelinye ikamero nami ngilala kwelinye. Leyo nto ayifusile ngabe yenziwa mhlawumbe abantu abadala, imizi engasavuki vele, so vele ngisho ngalala ngale, ngisho ngalala ngala, vele akunankinga. Nina kusebasha. Kwaba yinto ekanjalo nje, wabona ukuthi emva kokushada nje isikhathi sami akanaso kahle kahle. Kwahamba-ke usuphelile u-2 years, kwahamba isikhathi, kwakhona omakhelwane nabangani bakhe abangitshelayo ukuthi hhayi bo, ushade nomuntu wena okanje, lo muntu uthandana nabanye abantu besilisa. Ukuthi uthandana nabantu besilisa, uqonda ukuthi umfowethu uthanda amanye amadoda, doda, doda, doda. Ifika kanjani ukuthi wena akushade kodwa azi kahle ukuthi mina ngithandana nolokhuzana, mina ngithandana nabafowethu? Kusho ukuthi ukungishada kwakhe wayenzela ukufihla isimo sakhe ukuthi yena kahle kahle uthandana nabafana, so sekumele ukuthi athathe umuntu wesifazane ngokwenkolo ukuze akwazi ukuhayida imfihlo yakhe. Okay, ngibuze nje Nkosi yami, ngixolele nje ngemibuzo eminingi, ngizole nje ngikupha ngikupha ngemibuzo. Ubhuti lo njengoba uthi nje wayenekamero lakhe nawe unekamero lakhe, ba abantu abacebile yini into ekanjalo? Ya, ba right. Umndeni nje o right. Umndeni o right. Akaze kafikele lokhu ukuthi mhlawumbe ungishade ngenxa yokuthi mhlawumbe bafihla something thizeni into ekanjalo. Kumina sekuyafika, kwafika lokho emva kokuba sengishadile ukuthi yabo lapha kusho ukuthi nomndeni wakhe uyazi, ngoba ngangiya nakuwona umndeni wakhe ngithi ngiyoripota kuthiwe emendeni kabekezela. Bekezela kanjani ungayitholi i-varivet? Ungayitholi into emnandi. Uphi loyo? Hayi mjita, hayi. Hayi mina ngixakele lokushada ukuthi ushada kanjani uzazi ukuthi wena imizwa yakho injani. Ngabe ngeza mhlawumbe ukuthi ukuthi lesikhathi lesi sakudala esesiphilayo, vele mhlawumbe utshele umndeni ubaba ukuthi ngizana inkonkoni, hey kunjani njani njani yonke leyo nto. Manje isikhathi samanje, isikhathi samanje ingane ithi uyotshela, uthi uyotshela ingane ayitshele, tshela seyi ngenzi lona. And ngeke yenze ngempela. Manje ngiyadideka if yo so khona story. Bengiyimfihlo, bengumfihlo wesimo sakhe. Futhi wena uyi-cover page. Yeah. Okusho ukuthi emva kwalapho sengizwile ngomakhelwane nabangani bakhe ukungitshela ukuthi lo muntu kanje. Ngambuza ukuthi why engafuni sibe ndawonye, ngoba ngangifuna kuqala ngiyithole le mina yokuthi kahle kahle njengoba engafuni sihlangane nje embhedeni, asilali, kwenzakalani ngayo. Into angitshela yona wathi uhlezi ebhizi, uyakhathala, uyakudinga ukuba yedwa sometimes. So ngathula-ke ngoba ngase ngivele sengilitholile kancane lolo lwazi lokuthi kahle kahle yena kusho ukuthi uyinkonkoni. Okay. Ngoba uthi ngoba une-sure, yabo lento ekhulumayo, une-sure yayo ukuthi hayi oh hayi awubheke emotweni, awubheke emotweni. Awubheke emotweni. Okay, ish yazi sengikhohlwe ukuthi ngigcine ngithini. But oh ngoba uthi wena une-sure yokuthi wena uqhamuka umuntu one-sure la ukuthi hayi umuntu le ngithandana nayo ugay. Umbamba kanye ufikaphi la ukuthi uzubona ukuthi hayi lo mjida lo ngeke. Okusho ukuthi lapho engambamba khona waye off, nami ngi off emsebenzini. So ngase ngiyaphuma mina ngiwumuntu oya ey'tolo. Wasala endlini. Wasala endlini ngamtshela ngathi ngizofike ngithi ukuba busy e-mall. Mhlambe ngizobuya ngabo 2 3, angazi ngizobuya isikhathi esini because kunezinto ekumele ngifike ngiyilungise town. Uma sengihambile kushuthi ngijike endleleni ngikhohlwe i-wallet ene-ID yami ngoba izinto kwakumele izinto yes. So mase ngijikile ngabuyela endlini. Mangithi ngiyafika endlini sekukhona Umfundisi webandla bahlezi naye nomngani lo. Umuntu wakho. Nomyeni wami bahlezi endlini and abekho ekutheni mhlambe bahlele e-dining room baxoxa ngesonto, basekamerweni, basembhedeni. Yilapho-ke ngaconfessa khona kuyena ukuthi angizukwazi ukumelana nalento ayenzayo, ngoba okusho ukuthi nje bengenaso isikhathi sami, kusho ukuthi baqinisile laba abangitshelayo ukuthi unesikhathi sabanye abantu besilisa, okuwezinye imphambano kunomfundisi uqobo. Futhi umfundisi wenu naye, okay, umfundisi uyaziwa yena ukuthi uyevele ugay noma akaziwa naye, nawe umuntu undercover nawe unonkosikazi wakhe, into kanjani? Umfundisi unonkosikazi, okusho ukuthi boba u-two, ngoba naye umyeni wami naye usesikhundleni esontweni, okusho ukuthi nje bahayidile bobabili, bafihle ngathi siyabantu besifazane. Hey, umfundisi unamanyala man. Awunamanyala. Ufike he ugqugquzela abantu ukuthi abakhethane. Egqugquzela abantu ukuthi abashade. Kanti wena uyazi ukuthi ufihlile. Wayengaveli obala-ke bowu-two, waye bengaveli obala. Ngobani? Bamosha isikhathi sabantu Nkosi yami, nabo babantu iminyaka iyahamba. Kusho ukuthi ngesikhathi engithatha esontweni ngishadise engafuna nokuthi siye ko-honeymoon. Yingoba kusho ukuthi babazana Babazana nomfundisi ukuthi nomfundisi. bayinhloboni, kumele beyifihle into yabo. Manje umama umfundisi wawamthi phutshu ngale ndaba noma wayevele wayithulela? Hhayi, angikaze ngize ngimtshele ngoba ngangingcono ukuthi angingathi uma ngibambe umyeni wami bese ngifuna ukuyobhidliza. Hayi, wena uyibeka kahle, ngeke ufane nami, ngabe ngizothi ngithi ngimbonile lelelele benza leyo nto. Hey. Alright, ukaze umtshele mama mfundisi wababamba bo-two. Kukhona okunye mhlawumbe osowakubona okakwenza ukuthi ube neshow ukuthi ngoba sengibabone nakho bo-two embhedeni, nalokhu nakho kuyagcizelela ukuthi lokhu kuyikhona. Benginokuthi uma ukuthi ifoni yakhe ngiyayithinta neyami iyayithinta, kodwa manje nakweyakhe ifoni sekuney'ndawo ey'nama-password engingasakwazi ukungena kuzona. Kanti ngelinye ilanga kusho ukuthi wayekade eyivulile ifoni wangena la ko-WhatsApp, ngathi uma ngifica ngafica ikhondlo yakhe nabanye, akuyena oyedwa, nabanye obhuti basebandleni, okusho ukuthi laba bantu ikhondlo yayingikhombisa ukuthi siyathandana. Futhi esontweni likhulu uthando, esontweni likhulu uthando labantu besilisa esontweni. Uthi umfundisi ethe eshumayela acifihlo, athi afuna eshumayela, lo mfundisi ibandla uze libambe ngisho ekamereni, okuqonda ukuthi uyayazi into ayizele emhlabeni ubumfundisi, uyayenza inkonzo yasemini, uyayenza inkonzo yasebusuku. Hayi. So into-ke bengiyibhalele, bengifonele kaJabulujule ngoba bengifuna usizo lokuthi bekwazi ukungisiza ngiconfesse kuyena, ngoba ngiyahluleka, ngeke ngikwazi. Sesiside isikhathi nginaye, kodwa manje Bekezela. ukulala nje naye, nami imizwa yami iyamdinga umuntu wesilisa, so angikwazi ukuhlalela ilutho, ngoba umuntu wesifazane phela uma uthandana nomuntu, umuntu wesifazane kumele ukuthi umjabulise nasembhedeni. Umnike yonke indawo. Umnike yonke indawo. Umnike, umnike, umnike. Umuntu wesifazane uyanikwa nje. Ya, kumele So umnike. bengicela-ke Jabulo kuJabulujule Jule. ukuba ungisize ngikwazi ukuconfessa kuyena ukuthi asiyeke, aqhubeke nabantu athandana nabo besilisa, ukuze nami ngizothola umuntu ozoba mina. Kahle kahle siya uzomtshela namhlanje. Yebo. Ukuthi bhuti, thank you. And khululeka, ngizokusiza. Yabo, ngizokusiza nje impela. I wish bengimbona kanje endlamini zamehlo. Ngoba bengizomtshela ukuthi iba ayikusekho le ndaba yakho. So hamba odlalela le team oyidlalelayo. Uyabona leyo nto? Uyayibona leyo nto? Hayi. Ngicabanga ukuthi asenze kanje. Asivele simfonele. Ukufona kwakho Ukufona kwethu uzobuza umtshela lokhu kade ungitshela khona. Ngifuna nje umvulele lonke ifayili lakhe, umqale ekuqaleni nalokho ongangitshelanga khona, umtshele, yabo, umtshele nje ukuze nje umgabhe nje kunama-reason ukuthi kanje nakhona umhloniphile nje mefaka ufike naye, ufike naye nje, simbone, simbone siyi-South Africa. Ubani umoshe isikhathi sakho lo muntu, umoshe nesikhathi sakho esikhulu kabi. Qhamuka ungilandele futhi sifonele nomfo ongilandela le ne-airtime nje impela ekampani. Hhayi, kuyaphoqa ukuthi umtshele lo muntu. Nazi, unazi iy'ngane wena eceleni noma yena unazi iy'ngane eceleni? Right, okay, ngicela uyibhalele lana. Okay, ya, bhala, bhala, bhala. Okay, hayi, so much ngaza kubona lento. Ngicela sifake speed. Yare. Ebani. Ngiphendulile nkalakatha. Sure. Hamba kahle. Hayi, siyancenga nathi. Ufonela uphiwe lana uJabula Ujule TV. Jabula Ujule TV. Inkampani thizeni. Nkabi yami. Lana nginomuntu wakho lana mfowethu. Nginomuntu wakho, angazi noma ngisho lokhu yena yena yini oda. Nginomuntu wakho la la ngikhona. Nginomuntu wakho mfowethu. Umuntu wakho kade unabantu abangaki mfo? Nomuntu oyedwa. Lo nginaye. Alright. Ulo nginaye la. Hayi, ngiyakuzwa. Okay mfowethu. Umuntu wakho la une uzobhodla wena, yabo. Akutshele nje konke okungaphakathi. Ngiyacela nje ukuthi umuphe indlebe. Alright. Yebo, sawubona. Ngiyaphila, unjani? Ngiyaphila nami, ngi-right futhi. Ngibhalele la kaJabula Ujule ngoba bengifuna ukuconfessa kuwena, ngingeke ngikwazi ukukhuluma live uma sisendlini, so ngacela uJabula Ujule ukuthi ukwazi ukuzongisiza ngiconfesse kuwena ngezinto ngezinto ezingekho right ezingiphatha kabi ngawe. Lokhu ngikhetha ukuthi ngikhulume nabantu bangaphandle ngoba wena ma awufuni ukukhuluma iqiniso. Uzenza into eserious. Ayi, bengifune bona ukuthi bekwazi ukuzongisiza ngoba uma ngikhuluma nawe umuntu oserious ngami ekugcineni. Yabo, kade uphikani, kade uphikani uthi userious. Ubuphika uthi uzenza into eserious. Ungangimemezi, ungimemeze efonini mina, you fabeton. Thumela ngosikomoto manje akulande lapho. Ngiyadlala, ngiyadlala, bengikuthest ukhwelo lakho, hayi uyashubisa, uyashubisa. Cela ngicela, cela ngicela uqhubeke. Okay, lana ngicele uJabula Ujule ukuthi uzongisiza ngikwazi ukuconfessa ngawe. Ngiyacabanga ukuthi nawe unalo ulwazi lwalento engizoyiconfessa kuwena but awufuni ukukhuluma iqiniso. Into engifuna ukuyiconfessa kuwena ngifuna ukuthi ngikutshela ngamaphutha akho ebese egcineni kuba nesinqumo esenzekalayo. So iphutha lakho lana awukaze ube naso isikhathi sami elokuqala lelo. Isikhathi sami even sisendlini awukaze ube naso isikhathi sami, awulali nami unekamero lakho nami nginekamero lami. Uma ngithi ngiyakubuza waqale wangitshela ukuthi kumele sishade, sashada. Emva kokuba sesishadile wena awunaso nalapho isikhathi sami. Uma ngikubuza futhi lapho ungitshela ukuthi wena uyasebenza, usebenza ama-overtime so uma ususendlini sokusudinga ukulala uphumule. Kanti phela nami nginemizwa ngiyayibuka ilento ukuthi ingiphatha kabi. Kuthe ngelinye ilanga saba off sobabili emsebenzini. Mangihamba ngiye emoli kushuthi ngijike endleleni ngishiye i-wallet yami. Mangithi ngiyakufica endlini ngifica uhlezi nomfundisi. Anihlezi-ke e-dining room, anihlezi kephi, nilele embhedeni ekamerweni leli olala kulona. Okuyiyona into engiphatha kabi kakhulu ukuthi Ngesikhathi kade ngilode ngikubuza, abangani bakho nomakhelwane babehlezi bengitshela ngingabakholwa ngoba bengisithwe uthando lwakho. Bengitshela ukuthi wena kahle kahle uthandana nabantu besilisa. So sengikubambile, ngakubamba lapho ngakhuluma nawe wangitshela ukuthi benirelaxile embhedeni. Emva kwalapho ngazothola ifoni yakho. Ifoni yakho kwa-WhatsApp kona wonke ama-social media isenama-password kanti uzoyishiya i-on endlini. Ngayifica i-convo yakho nalinye ilunga, amanye amalunga esonto engesiyona i-convo exoxa ngesonto, kuyi-convo exoxa ngothando. Okusho ukuthi wena mina lokho engikuzwa ngabangani bakho nomakhelwane abangitshela khona sengiprovile ukuthi iqiniso futhi ngeke ngize ngisalude ngifuna olunye usizo ukuthi ngifune information ukuthi ukwazi ukuthi uyithole ukuthi wena uthandana nabantu besilisa. Engikutholile ngibona ukuthi mina wena okusho ukuthi ubufihle ngami ubuze bakho ukuthi wena uyinhloboni awusuzofihla ngami. Emva kwalapho mina ungicabangile. Umcabangile imizwa yakhe. Yebo. Uhlulwa ukukhuluma naye iminyaka emingaka uya ngisho into ebaluleke kanje. Musu musu ukunaka mina, musu ukunaka mina. Kufanele phela kunange ngoba ubizwe yimina. Yeah. Hayi, hayi uqinisile. Yabo lento akubazi impela odayi. Ngeke phela ngicela wehlise umoya kuze Akekho umjita uzokwazi okhuluma kanje. ukuthi si Yes. Yini ofuna yenzeke kanti wena? Ngoba mina ngibize yena ubhuti kaJabulujule ukuthi bezongisiza ngikwazi ukuconfessa kuwena ngoba sengikhathele. Usekhathele wena nomfundisi nabantu basesontweni. Ukhathele nje wena ulala kwikamero lakhe. Yey kanti wamlobola ngayiphi inhloso? Wamulobola ngayiphi inhloso? Khuluma. Okay ke. Njengoba uthi wawufihla isithuko ngomunye umntwana uyayicabangela imizwa yakhe. Ngiki angikubambanga ngikubambanga futhi ababe ngikubambile ngathi ngikuyeka. Wanyeyisa wena. Khuluma baba. Ayi okusho ukuthi ke ngoba phela usuku nawe usukwazile ukulikhipha leli qiniso lapha Usubhodlile. kwajabulujulu ukuthi wena uthandana vele nabantu besilisa. Okusho ukuthi-ke isinqumo kunesinqumo okumele sithatheke phakathi kwami nawe. Futhi leso sinqumo esikumele sithatheke sizothathwa imina. Hayi wena wena wasithatha esakho sakuhlula. Angikho wrong. Wena wrong. Wrong wena. Ufebe lozo oshadile. Uya uya hayi kuthiwa indoda iyiso wena uyafeba wena. Unamanga khona into angamenzeli yona. Imake silungise masilungiseke. Imake silungise wangithatha emakhaya. Wamthatha emakhaya. Esontweni. Shuthi shuthi ezinye zezintombi zakho lezi. Athi yazi ngikhohlwe ukubuza ukuthi uba kahle kahle leyo nginaye la ngibona ukuthi uyazazi ukuthi i-direction yakhe ikuphi. Buka manje usuyaveza uvele emakhaya lo muntu lo. Ay yabona-ke nje into okumele ukuthi yenze ngoba vele kahle kahle isikhathi sami awukazi ube naso. Angithi uyazi vele ukuthi sasishada umshado kanjani mina nawe sasishada umshado wento yami. Angithi uyakwazi lokho. So into okumele yenzeke-ke njengamanje kumele ukuthi uqashe imoto izothatha okuyisidwejwana sakho. Konke. Indlu leyo eyami. Okuyisidwejana sakho njena esilapha endlini ngifike njena usungasekho. Ungasekho ngoba ngafika mina. He. Lokho engikushoyo kuwukuthi phakathi kwami nawe. Khuluma. Uyaxoshwa. Bye bye. Thatha yonke into yakho lapho. Buka nje awuzana uthi uthini umori. Kuzomele ke mfethu ungiqoqele impahla zakho lapho endlini phakathi kwami nawe bekusihlanganisile akusekho uthathe uyidejana zakho ungiphumele endlini yami mina ngizothola umuntu engizoba naye elifini sesiside isikhathi ngibekezela udoti lo ngenzela wona. Uyayisa lo bonke labantu ubumbamba nabendlini yakho. Naye akanandaba nawe usuzolala emgaqweni. Yombuzi umfundisi akanandaba nawe. Unomfazi wakho umfundisi. Ungangisabisi, ungangisabisi. Ungangisabisi. Hayi. Ufuna ukuvala ifoni yakho? Yayisa lokhu. Kodwa ncobo umtshelile. Yayisa lokhu. Hey ima uthi ngifonele kokugcina. Ngizwana nomuntu oyisayo mina. Ngasayiphendula. Ba igama lakhe. Mandla Mhlongo. Mandla. Wemandla wena, wemandla. Wemandla. Uyivalelani ifone wena ni la? Umuzi wakho unomuzi uthathaphi wena? Kodwa kusala wena kumele uphume manje. Uzobona-ke, uzobona-ke. Kuse nje lapho sikunika nje isikhashana nje ukuthi uphume lapho. Wafika umama wakuthola lapho, hey wangifonela mfana wami ngiyofika njengedimoni. Ngiyofika kube mnyama mfana wami. Uyayazi lento okuthiwa uyizwile lento trend kuthiwa kuzoba mnyama. Mase ngifika kuzoba njalo-ke mfana wami. U-ex dali noma usho abanye. Mtshele. Siyahlukana. Siyahlukana njengoba ekhuluma ukhulunyiswa ukuthi ngimtshelile ukuthi ngifuna ukukuyeka njengamanje njengoba ngimfonele ngambiza. Ngoba bengifuna ukuthi ngisho phambi kwakhe. Ayikho lento yakho uthatha uthatha ukudla uzokubeka endlini kuyahlala kuyahlala ukudla. He wena. Ufosani mfana umshadana kumshado uyazi ukuthi impilo yakho uyimoshe kanjani wena. Ulungisa into ugreed wena. Sinamnam. Ngibiza wena. Mele uphume nje emzini yabantu yaza sinamna. Yakuzwa? For sure uyakhuluma namanje akakezwa nokuthi ngidrophile. Uyakhuluma shame. Hayi. Kwaye kwabuhlungu. Kodwa kodwa hayi umtshelile. Umtshelile iyona into ade ibalulekile lokuthi umtshele ubhodle konke okungaphakathi. Ubhodle konke okungaphakathi ngoba nawe usekuzwisa ubuhlungu iminyaka ilandelana. Sekuphela u-5 years. Bekezelele yena. Lokhu kuthiwa Ngabe nje ngikuphi?